In my small space, ngithi ake ngikutshengise the laundry detergent engiyisebenzisayo. Right. It's very good for the clothes and angisidingi i-stay soft njengoba ngisebenzisa yona. Iyasilasta-ke siyifamily encane la ekhaya. Iyasilasta nje 4 to 5 months. Iyalasta. Why ilaste? Yenziwe ngama-plants phela. And also i-organic. And uma ngiwasha inesikalo la esivalweni sakhona. Uma ngizowasha ngizosebenzisa u10 liters of water izongitshela ukuthi ngicina kuphi. Uma ku20 liters of water izongitshela ukuthi ngicina kuphi. Ayisemnandi ke lapha ayisemnandi nansi ke kuzuyibone kahle ke uyibona. So nje ukala impahla zakho uyisoke for an hour ungawasha emshinini uwashe ngezandla. Mina I do enjoy ukwasha ngezandla ke ngoba ngileya yabona. I do enjoy. Uwashe ngezandla, uwafake emshinini uwashe, impahla zakho zizoba zinhle, zibe njengoba uyibona nje kanjena. It lasts long. It lasts long. Ngiyabonga.